Ziningi izinto ezamaphutha nesesizenza enkathini namuhla thina sizithathe kancane othola ukuthi okhokho bethu babengazenzi lezo zinto. Ake ngenze isibonelo. Uma kini nihlaba ninendawo enihlaba kuyo uma nizokwenza umsebenzi. Makuthiwa nje nayi imbuzi sikhona. Ninendawo enihlaba kuyo, inxeba lakini alifani nenxeba lakithi. Uma lelo nxeba senifisa ukulishintsha, anivele nje nina nizenzele kube ukuthi nizovele nilishintshe nje inxeba ngaphandle kokubikela abantu abadala. Kodwa nike nikhuphukele emsamo bese nifike nibabikela abantu abadala ukuthi inxeba lekhaya sesifisa ukulishintsha manje, asezuhlaba la kade sihlaba khona. Sesifisa manje ukuthi imbuzi siyihlabe la ngesizathu esukuthi nokuthi. Uma uye emsamo uyokhuluma nabantu abadala uzosebenzisa impepho. Kufanele ube nodengezi, hayi ukuthi impepho mawuzoyishisa kuthatha noma ngabe yini eseniyicabangile ngaleso sikhathi ukuthi sesifuna ukushisa impepho usuthatha iplate noma ngabe yiliphi. Kodwa kubalekile ukuthi emsamo kube khona udengezi lokushisa impepho. Uzokhumbula ukuthi uma impepho ishiswa, angani lempepho lena izoshiswa phakathi komuzi. Lo muzi lona onezisekelo zakhona, lo muzi lona onendla kwagogo ebaswayo. Uma indla kagogo ibaswa, lempepho izoshiswa ngamalahle. Kodwa thina enkathini namuhla sesinako ukuthi sivele sithatha umentshise nje impepho bese siyayilayitha, siyiqhwizele bese siyayishisa impepho kanjalo. Kanti okhokho bethu uthola ukuthi nawo okhokho bakhe abakwazi lokho. Awukazi futhi usondele emsamo uzobabikela ukuthi ngoba nina nisabasi anisenawo amalahle, impepho manje anisezuyishisa ngamalahle kodwa senizoyilayitha ngomentshisi. Anizange nikwenze lokho. Izinto ezinjalo izona ezigcina zenza ukuthi masikhuluma nabantu abadala sicele sicelayo kube sengathi akufinyeleli, kanti into esuke sesiyenza bona basuke beyeshwama, basuke bengazi ukuthi sesikuthatha phi lokho ngoba asikaze size sibabikele. Okokuqala nje ukuthi phakathi kwekhaya kunodengezi ekuyilona olisetshenziswa ukushisa impepho. Uma nizoshisa impepho anithathi noma ngabe iliphi iplate esenilicabanga ngaleso sikhathi nithi nizoshisa impepho. Wena likhona yini udengezi lokushisa impepho kini? Noma impepho nishisa noma ngabe kuphi? Iphutha lokuqala lelo. Elesibili, indle ebaswayo ikhona yini ngoba okhokho bakho bona impepho bayazishiswa ngamalahle. Wena usuyaqhwiza umentshise uyilayitha impepho. Abakwazi bona lokho. Awukazi futhi usondele uzobabikela isizathu esenza ukuthi impepho uyishise ngaleyo ndlela. Ngoba phela yonke into uma ufuna ukuyiguqula phakathi kwekhaya ubikela bona abanikazi labo sukuzobenzela labe kuyibona bakuphethe. Ibone kufanele usondele nabo ubabikela isizathu okuwukuthi enkathini namuhla wena usakwazi ukubasa. Kodwa ke bafowethu nodadewethu ayikho into ebaluleke njenganokuthi egcekeni kube khona indle ebaswayo. Umuzi nomuzi kuyaphoqa ukuthi kube khona indle ebaswayo ngoba khona indaba enkulu encike lapha emlotheni, khona indaba enkulu encike lapha kumule osukukhona endlini.